Wengenza ukuthi-ke nginibele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kami ngumsizi aka Kusolwa admin. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ucinezela subscribe uzowathola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Wengenza ukuthi indaba ke zibhlungu ezithi kushona ke indunu xaba ebeyisondelene ke neSilo sengathi ke idliswe ke ushevu wengenza ukuthi kanti ke nasi Silo njengoba ke sike sabika ke kuleli page lethu asiphathekile kahle kusiqale ke izolo saphuthunyiswa ke esibhedlela ke eSwatini ukuyokwelwasha ke akaziwe noma ke naso khona ke esidlile kodwa ke izinsolo zithi ke naso ke wenganza wethu sidliswe ke ushevu kanti abantu bapholeka nje ke enkundleni zokuxhumana ngomunye uthi ke baphi ke babethuka umntwana washo ke wathi Silo lesi ke sibandakanya ke noma ke sizibandakanya nabantu ke abangalungile okwenza ke impilo yaso ibeke sengcupheni ke balithuka ke ikhehla labantu ngithi nje ibambe ngakho nangomunye uthi ke iSilo seke ke ama-price idle kokudla ke ngokohlelo lwamakhosi ukuze ke mabe khona idla kubi ke noma ke kuphendule umuntu ke oyedwa ke imibuzo. Wengenza kwethu ahlangana ku comment section mina ngifisa ukuthi ngizwe uvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba.